UNkulunkulu Somandla mayikhuluma kuyenzeka. Wathi uNkulunkulu angikwazi ukukhuluma umnyama ngoba mina ngisuNkulunkulu womnyama, nguNkulunkulu wokukhanya. Number 2, uNkulunkulu mayifika emhlabeni akawubuzi umhlaba ukuthi wemhlaba kwenzakaleni. Yini?